Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDwaza TV. Hawu sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina ni athi ngiyaya. Eyo. Sanibonani. Hey, so do man, sanibonani. Hey, the energy is gone in. No power. I know. No power. Dumela again. I'm Maja, my first camera movie Mabosana, aka Mabosela. Welcome to Desert TV, my friend, to another episode of Young Jordan. Another day, another banger, another hot one, my friend, to camera Dr. V. Kati ang hambe kati ang person ng hotel abafo. Sentumela, sinibingelele, sinamukele kwiDwaza TV. Yebo. Ngokusekhazile bafo uDr V, mina nguDr M, lena iDwaza Hospital. Mase ngawonsilishinje naleli gama lala. Sithi iDwaza Hospital. Straight. Once ungabisa kusaba iDwaza TV. Kube iDwaza Hospital. Yeah. Once. Hey. Sidokotela inhliziyo, sidokotela ingqondo, sidokotela nje konke. Siyasiza nje kahle. Nawe lapha ekhaya usibhalele sinakusiza. Mfethu kade sisePumalanga, abantu basijabulele kwaba mnandi. Ubuyilindele yonke lento eyenzekala lapha. Hey, lapha ePumalanga eMalahleni eWitbank lapha hayi bafethu siphawula izandla bekumnandi kakhulu bafethu. Sahlala no-Ayanda. Oh batata imakho. Inkosi. Mfethu. Hayi kube mnandi kakhulu. Ithoza lento nje siyiphethe lapha eWitbank uAyanda nomaqhawe kade sisibhekile. Yabona lasijika khona jika naso lapho siyangithola. No kube mnandi kakhulu sahlakana noShandisi no lo batomezele homecoming ubuya kwiBig Brother Mshefana mfethu shout out uMshefana lapho hayi bafethu kube mnandi kakhulu ePumalanga bafethu kube mnandi kakhulu abantu basithokozelile abantu basijabulela nani sabajabulela sahamba sayoperform lapha hey badoda Hayi kuningi okwenzakalile esingasimevile hayi kuningi kakhulu nempahla. Yes foundation iDwaza Brothers Foundation. Yes. Kune-family lapha ethe Dwaza ngoba nizobe ningaphi eWitbank eMpumalanga. Ningalenzi iphutha lokuhamba. Ningalenzi iphutha Lokuhamba ningadlulanga. Ningasibonanga. Akayiphethele impahla. Kuthiwa siyawuthanda umsebenzi enwenzayo. Sicela ukuthi nithathe lezi niphinde niyosiza kwabanye abayidinga. Uriel show me lentwana le. Siyasithanda mfethu. Edwa mase sibone ishawa matho. Uriel show ngelapha. So afike prepare ukuthi uzofika izogete lapha edayo. Seshaya amahloni manje yero ya. Uriel. Hey kamyami. Kodwa yilungile. Ngoba siyabuya lapho. Futhi uyilungiselele uzosigidela usidansele senzele into ezini. Yes, usijayivele. Into ezini ngiyakutshela uhlulwa yimina nayi la. No bafethu nelazi ukuthi kuhluke igender same story same situation same problem same nkinga sizolungisa nje ukuthi hawu mfethu ngisho sekudlule Valentine lemkhubu saqhubeka bele ngizogcina ngeValentine. Hayi kodwa saqhubeka nakulungile ke sisekhona nasoqhubeka. Bafethu cela nisondele nizochaza usikwenze njani? Awu Ampantsula Tater sop. Tripak. awu wena ubani park Kana ke natukonna. Tikolo Yeah. danke Tikolo hamba kahle bafethu Neo but. uNeo Yeah. Neo Yeah. Mbatha danke Mbatha ngenizwa bafethu no bafethu igama lami nguVusi waManqele lo noMusa waManqele basibiza ngodokotela bothale njengoba yini sibhalelile nezalayina nasithemba ukuthi sonsiza ingoba vele baningi sesibajova ngomjovo right baba grand.
kodwa labanye hayi hluleka wona umjovo. Suke singesendlela usowe nathi yabona. Siyazama nje ukuthi into kusiza ukuthi siyakhuluma sikubonise ukuthi hayi nayi indlela e-right. Hayi lo muntu miyeke kanje, qhubeka naye, hayi qhubeka naye makunje, hayi miyeke makunje, uyabo. But-ke inhliziyo ayiphakelwa first, inhliziyo yakho, imbangi yakho naye. Angazi ukuthi nayo imbangi yakho nizwe imbali. Ubani umuntu enembangi yakhe? Eish. U-H Ke tjhere nngwe ya ka e bitsa Futhi. futhi. Yeah, eish. Bayibiza futhi, wena uyibiza bani? Stofuza. Oh. Eish. Oh. Okay. So re na le ka re 4 years no re Ninkare, mhlawumbe noma yimona stage la kwethu. yeah, it's been 4 years. Been Yeah, 4 I years. can say. Yeah. Indawonye. Yeah. Okay. So recently I found out or utjola le ntho le ngwana sort of been 10 because of una le 19 dama. No 19. La 19 Bese niqoqile eceleni. misesikhulumile nobhuti ngoba ungitshela ukuthi ufuna sivele i-TV sibonisa Sefuna vele TV. sivele i-TV sibikise le ndaba. Okay. Wena uthi nawe uyafuna ukuvula TV ilungisele ndaba. Nginkinga ngoba vele mina ngumakhwapheni na vele abantu bajole isikhathi eside thina sina 9 months vele sijola. Nalani messenger. Ngithe nawe lo ngijolo but 4 years. 4 years. Una 9 months ujona. 9 months ujola. So uyibiza ngomjolo nedwenza naye benijolo nokubenezana. Benidlala. Lokho kudlala kwaqala kanjani mhlawumbe into eyenza ukuthi nawe uvumele kwaqala kanjani? Kwenzakalani? Enkwalweni ngamajita vele ngiyambona sisubhiza ungibhekile nami vele yabona bengimakhile vele ayivele ngihamba ngayo. Oh umakile. Yeah, bengimakhile vele ngiyabona phela beyitafula ligcwele ama-stoppers yabona musi ngahamba vele ngaye khuluma naye vele sayishana amanamba yeah right njalo. Manje beniya le zabantu abadala lezi bena. Yeah senzile khona. Icondom enisebenzisa. Cha. Phela musuda ngiyagabanga ikhondom ngoba ngaba Kanti bona lubulala lodakiwe njalo. hayi first time yethu nisiphuma lapha vele enkwareni ngamthatha ngaya vele eroomini lami yabona sayenza vele ukuqala kwethu. Unthi condom uyayisoza. Lezo lento le. Eish. No worry. Inaka yena Cherokee akaiki. Ebe yena ya explain ngidwiki because of yo Makunjena ublame abantu, ublame lentwana ublame uthe wakho. Bona mawucabanga mhlawumbe yini le engenza utshela wakho ukuthi enza into kanje for 9 months kuyintwana ukhona wena mawucabanga mhlawumbe khona la dadu lekha khona mhlawumbe khona la nacabana khona mhlawumbe. like go polerelo or something. I think yena sanjara for the whole story because of Umuntu onjani bese yena nanokuthi nje yini into oyithanda ngaye. uyahlonipha yena uyabona. And then another thing I can say there are no red flags check it bona mwena until uzotshela yintwana. uyabona. So lore dating asibaberekishe protection. Fanele wena umamazi kwambuza mhlawumbe after ukhomba ukuthi there's intwana ejona naye. Yeah, unoyi-avoid wabona. Nobela or we kira information here wabona. So I know she's lying because of le neo we confirmile no yabona. So I think yena sanje explain it. I think I deserve full information or story. Okay. Or After information leyo full masuyitholile and then uzokwenzani? Uzoqhubeka naye? Uzomela? Aish. Because angeke kushintshe ukuthi ukwenzile lokho akwenzile for 9 months masutholile lo information ngeke kushintshe lutho. Ukuthi balalile kwenzakalani ngeke kushintshe lutho. I think we can try to fix yabona. As long as yena akambuja You're willing to fix. yeah, I'm willing to fix. Uzoqhubeka umthembe. Yeah. When the time goes, I think the trust will be back. Wena ntona yami yini mhlawumbe ongayitshela ubhuti nje uma uzokhuluma kanje njengomuntu nakuba naye for 9 months ungekho serious ngaye wamthola emantshwaleni yini mhlawumbe nje ikhona na advice onayo mhlawumbe into ongafuna ukuyisho or mhlawumbe Phela ubhuti ngamtshela ukuthi angaqhubeka ngomuntu wakhe ngoba vele mina naye ngwasinto serious ngokudlalelana nje Ben 10 yabona into njalo. Yena ubhuti angaqhubeka ngomuntu wakhe ivele sometime. Mina naye ngwasinto serious nje nge sisters.
Mina bengithi njenge-house abukho umngozi obubonayo hlampe ukuthi hayi hlampe awuhlangene. Hayi mina ngihlangene ezakhe if yamtholela abazobe ngisadliwe ngapona mina ngisangeni da. Ya ngoba uyambona okela bathebisi une-out ithetha ubhizi ngami uyambona nje shuthi khela ungathebisi. Mina if mungabhuti ngeke ngimtholele. Una-girlfriend wena straight Straight. iyakubona nje pheze uyibona episode ifeyibukele le show. Hayi okwayo ukuthi yenzani iyaxola or iyandlula amantombazane amaningi la ngeke ngibheke yona phela. Ukuqhubeka ngempilo. Azi noma uyezwa lwesisi lapho. No angazi bavukhona umuntu kuyo hlampe ubhoti ngapha or kuyo lo mna. Hayi obafakwe kukho okwamanje. Okay, ake ngibuza wena mfethu. Okay, no, angeke ngibuze umbuzo because usushilo vele ukuthi willing to fix. Nani bengizokubuza ukuthi ufuna ukumyeka kodwa la it's fine. Akunankinga mfethu. Sizozwa yena-ke mayifika la ukuthi uthini. Ukuthi yena uyafuna nokufixa noma mhlawumbe wena nje ufuna ukufixa. Yena ake khona. Cause angazi ukuthi engakujulela kanjani for 9 months nentwana wide ekuthanda efuna ukuba nawe nani. So nawe ezinye izinto kumele uyibheke ngendlela yabo ebujida ukuthi kodwa-ke ayahlale pheke uqini. Ubani uyakudate na? Uyuba afana oya. Yeah, yini. Alright. Yeah, okay. Kuningi. Ngevalentine benendawonye bekwenzakalani? Khona manje benginganayo imali so bekaye somewhere. Uthe uya esontweni mangikhuluma naye. Okay. Hello. Ukuphi nje? Ukhuluma nobani? Ubulala eThekwini. Why manje ufonela ngenamba engayazi? No, bekusenayithayi. Sengifile la eparking usegeyithini. Ya utla ngithola mo parking. Okay. Sharp. Sure. Okay. So wena ngevalentine bona bani? Bona girlfriend yami. Nami Valentine. So Ngoba uyongifonile wathi ngizokhona ukuba naye ngamthothi angavailable ngeValentine ngoba lo wami makathi uphuma nabangani bakhe. Vele mina bengisile ngiyi-1 athi hayi. shuza hlahle ngevalentine umuntu behleli nomuntu. Yeah. Or sihlala ke no. Hayi. Wona awusistayela umuntu orongo umuntu wakho uthe esontweni. Kanti uza kimi. Wena kuyomela ukhulume nomuntu wakho wahle ngilungiseni indaba. Mina nginacala bafu. Asha. Okay. It's fine. It's fine. But yes ngiyakuzwa kabe yami you willing to fix but isikhona lespeso shit lesokuphoxeka hlapha. Ngoba phela kubalekile ukuthi into kanjalo ube ready ngazo because ngawumazi uzofika ethini la. Akona ka lebaka or ka Valentine bana le yena and then namona or le uya cracking. So I think there's no chance to fix. Okay. Yeah. Nesibili soqamba manje ngekereke. Yeah. Hayi akweke ngithathe mona o khona. Thasa mna. Arutama. Ushophele ngale kwehlahla. No kabe yami mina nje ngitshele vele mfethu makuthi kumele ushiye kabe yami ungazama ukufixa. Ngicabanga ukuthi nawe mfethu isikhathi sasesiningi ngisazophila emhlabeni ezakhe sazoba great sazothola abanye aboshela aba great yabo. So lona shuthi phase ukuthi ufunde something ngamantombazane yabo. So now from today moving forward usuyazi ukuthi okay usubheka 1 2 no 3 awe ngo 1 2 no 3 amantombazane yabo. So enye into nje ungaveli focus life yakho kwamanje push into zakho Yeah. yabo. Because of most of the time beke spend na ko le yena wabona. Yabo. Yeah, besides take it down wabona beke make sure I spend time with her. So yeah, it's fine. Oh weird. Yeah. Mtshele usaba camera. Woza mama. Yini saba camera kwenzakani? Eish. Mtshele ithi akakhulumi yeye. Yebo. No angiyakuzwa daba but muhle kade ngithi ngibona umzimba ungamjabulisi ube right nje. Sawubona. Yini unamahlozi ama-camera? Okay, sharp. Kaphi? Ngicela kuma ngapha. Ne-right? Yes, right. Sacela usondele nje manje ngomluma ngapha. Kama nami nguVusi. Wamangele bekwethu TV.
senza nje ama-vlog about abantu abathandanayo or ama-interview just ukukhombisa abantu emakhaya uthando lusakhona. So uBafo nje besichazela la bekade simbuza especially nangosuku lwe-Valentine sibewenzakalani phakathi kwenu warawara. So uyasho ukuthi bosesontweni akasitholanga isikhathi sokuba nawe. Bosesontweni vele nge-Valentine. Bengisesontweni. Benenzani esontweni nengane Valentine? Hayi bo besonto uyazi ukuthi ngiyasonta. Wena bukamkhumbule lo muntu wakho. Bengimkhumbula. Awu cha kodwa lesonto lange-Valentine. Angithi nesikhundla esontweni akumelanga ngilove. Okay, akunankinga. NoBafo uyasichazela ukuthi uyakuthanda. It's been 4 years nithandana. Uyimisele kakhulu ngawe. So uplana nje nanokuthi mangathiwa kuyenzeka uthola amandla engayishaya iphelele impela. Kodwa manje ufuna ukwazi phela ukuthi hey ngabe usefile usendaweni e-right nathi uyishaya iphelele kanti wena awukho la. Wena awucabanga indaba ukuthi yabona sufuna ukuthatha ezinye izitephu yabo into kanjalo. Abafana bekushela wenza njani ubanike inamba yabo into kanjalo. Ngibanikeza inamba ngiyabatshela ukuthi nginumuntu wami. Uthini abekushela? Ngiyabatshela ukuthi nginomuntu wami. Okay, no akuna stress. Into ebalulekile kakhulu la esizele nanokuthi enye ukuthi uBafo une surprise afuna ukunikeza yona. Yes, iyona into esispecial ngayo la kule TV le Idweza TV. I-surprise esifuna ukunikeza yona just ukukhombisa ukuthi uyakuthanda kakhulu lo uyathemba ukuthi uBafo mhlawumbe uzoyithokozela nawe le surprise. Ngajabula. Ngajabula ne? Ngajabula. Okay. Cela nje ukuthi bese sizokhona senishiye Bafo utazombala amehlo. Uma nje ubheke phambili mama. Bheka ngapha. Nakho-ke. Bafo. So uBafo lo ngimbizayo lo ngihamba naye nami khona ngihamba naye. Yabona uza naye surprise. Uza naye. Hayi khuleka. Awu. Uyakaya. Uyakayi. Balonga lokubawa yazi ngoba ngithanda ukuthi nje ibhululeke. Uyakayi ibale nje mala. Kemang. Akimthebi. Hawu, basho balaka kangaka ubalekela umuntu ongamthebi yini? Mina manje sonke lo mahazi. Ubaleka kangaka. Ubalekela impunga kangaka. Mawuzabiza Kemang. Ngiyaxolisa. Sorry fine. Kemang. Askisi. Oh. Askisi. No Kemang. Hawu, uye lo ngithandana naye ulo minginayo nge-Valentine. Ngixolisa. Yakriking. Ubulela hore uyakriking mara uyaku. Ngiyaxolisa na kodwa bengangiphi isikhathi sami nje. Jwang. Wavu sabuleleni. Bengikhuluma nawe uhlezi ubhizi notshwala. Uthi wamthola kuphi nawe wamthola etshwaleni? Ngamthela etshwaleni. Nina wakhuluma naye. Sakhuluma ya. Na kwaze kwaba 9 months nenza lento. Condom ningayisebenzisa. Ayisebenzisi. 9 months. Ngicela ubuza mina my sister ngiyakuzwa usiyaxolisa. Yes bonga nje uzobanja kanjena. Iplan yakho bekuyihla ekugcineni buthi uzoyistopha nini lento because ukuxolisa kwakho ngiyabona ukuthi usuyisola ngayo noma mhlawumbe umenza silima ngazi. Buthi uzoyistopha nini? Bekuyini iplan yakho? Yini futhi le yakukhipha yenza ukuthi ugcine wenza lebuyenza mhlawumbe yini le kade Hayi isikhathi sami bengangiphi. wazama ukuhlala phansi naye umtshela ukuthi Bengikhuluma naye angeke ukwazi ukukhuluma naye uhlezi edakiwe. uzobha namhlanje. Usobha every Friday to Sunday hlezi nje lento ayiyo. Manje usho ukuthi yikho lokho kulidela ukuthi kuze ukuthi wena Ngithola ngifanele omncane. uyafisa ukuthi ilungele 20 noma mhlawumbe Ngiyafisa lakhe. Hayi khonani. Ngixolisa. so Emanyana. Bosa nani tujana loje 9 months kaofela. No askisi. Yeah. Jo, bona. Watsi wa re ke diang ka di Saturday. yeah Ke ntho ke ya production wa bona. So ke ya production ke phela ke dia dintho tša aside wa bona. And then Sunday. Yeah, it's fine. Sunday ke a jwal majito wa bona. Yeah. So mara le yena o phela mpotša gore ona le bagotsi, ona le diplan le bagotsi bae. So ke tshuneng. kahle angisaunderstand noma mhlawumbe na ukhuluma amanga noma ukuthembana lapha phakathi kwena kahle into engekho. No, neka mthepho wa bona. Yena jwale
sebete sa hore a vaye 9 months kaofela le moshimane wa bona nkebe le moshimane wa lekana le nna 19 years. Lokhu bukwenza ngoba umthanda umshimane noma mhlawumbe bukwenza nje Cha bengamthanda ngifuna ukuqamba amanga. uyamthanda. Like yena uyangipha isikhathi sakhe akafani naye. Ngicela ukubuza namase nje i-question yabo mhlambe eseceleni kancane. Mhlambe ungichazela ukuthi wena ufuna umuntu okanjani. Yeah, yena umuntu right. Ngifuna umuntu mina ngifuna umuntu kanjani? Ufuna umuntu okanjani? Ngifuna umuntu ozongipha isikhathi sami nawe. Okay, 1. Angibonise ukuthi uyangithanda. Okay, 2. Like angisupport futhi. Support. Okay, ikuphi ongakwenzi bethu Isikhathi sami njalo no. ukuthi uyakwenza. Yeah. Futhi akusithi 80% uyawenza. Akusithi 90% uyawenza, 10% angawini. So wena decide ukumchithela. Nami bese ngicabanga ukuthi uyangishithela ngoba nginakho isikhathi sami. Kubaluleke kakhulu kuloko kuyi-3. Okubalulekile ukuthi angiphe isikhathi nofuthi Kuyi-2 akubaluleka. nakho kubalulekile. Ikuphi okubaluleke kakhulu lokho kwesikhathi angithi. So wena my sister ke kulama situation kanje. I think i-communication mfethu between the in relationship. Ayikho relationship ezosebenza without communication. Mayibuya emsebenzini uyangitshela ukuthi ukhathela ngikhona ukukhuluma naye. Ayikho lo nto leyo. Khona lokho Ayikho lo nto leyo. ayo. There's no such. Ayikho ngeke ukuthi mina umuntu wami ethi ufuna ukukhuluma nami ngithi mina ngikhathele ngifuna ukulala. Kushuthi lo muntu angimthandi because if umuntu ngimthanda ngizomnika isikhathi sami. Ngimlalela ukuthi uthini yini la khala ngayo. Uyangibamba. So ungayenzi excuse ukuthi isikhathi nani ekubeni wena ungacommunicateanga naye because into oyenzayo uyamcabangela umuntu ukuthi hayi kushuthi ukhathele akafuni ukukhuluma. Khuluma umuzi ukuthi uthini. Kunokuthi uhambe uyofeba ngaphandle. Yabo nje ngicela ukubuza mina omunye umbuzo wena my sister. Ngiyokuxolisa wenza ini. Awungitshele nje yini oyithanda ngayo umfethu. Ngingamthanda nje ngiqala ukumbona. Nesiqala ukuthandana vele ngenaso isikhathi sami. Aje ukuthi then ukuthi impilo yami naye. Push. Usumfebela. Uma ucabanga umfebela right. Lokho right kunethi ngiyaqomisa ke. So if mhlawumbe ubafo angahlawumbe ukuxolela basi mhlawumbe akayibona eqhubeka nawe. Lokho uzokhona ukwamukela mhlawumbe ukuthi nawe wazi uqhubeke on phinde. Ngikhona ukukwamukela. So ube mhlawumbe bekuyena owenze lento le oyenzayo. Futhi mhlawumbe utshela nengane encane. Bekuzophasa kanjani? Benzoba buhlungu. Bese niqhubeke nipho nilungise niqhubeke noma ngoba mhlawumbe wena usephutheni manje then ingakho uthi bese kabuthusende. Nanokuthi Ngiyaqala ngusami ngiyaqala. Iyaqala. 9 months onke. Nanokuthi wena siswami akumelanga ukustress kakhulu mate uyakuyeka. Kumele ujabule wena because vele igcine usube yanginiki ini isikhathi. Sangithi. So lento ethi wena ibalekile. So yini ezoshintsha? What if mhlawumbe niyaqhubeka ukuxolela still akakuniki isikhathi? Raro ucheater mas. Uzophinda ucheat. Usachita. Isikhathi ungasitholi still. Angisizozama manje ukuhlala phansi ngikhulume naye. Kodwa usungazungilandela amakhamera be. Kidie ma. No, uthanda into against him. Nawe nami ukuthi njengoba Akukhulumeki ne. sakhulume nama. Wa tseba jo ke tlhagana le batho every Sunday or every weekend. Banyana ba bantši mara ke kgetha yena. Esimjile wa tseba hore banyana ba na lo elahla mo wena especially ko ka selaka ba tseba hore ke motho wa batho wa bona. So mara ke kgethile yena. After mo Mana ngapha ufuna ukuxolisa mhlawumbe for Ngize ngixolise bengichitha isikhathi kahle hle. so mhlawumbe ufuna ukwazi ukuthi okay sazosichitha niphona isikhathi noma se. Mtshele phela mhlawumbe uzongena sasichitha isikhathi no bafo abone. le dama no ka ro enjoy. Nje wena kushuthi wewe mongamnikeza isikhathi yimi nginikeza isikhathi wena kusho ukuthi njengoba manje Wabona pulelo nyana yayi. Ro enjoy da man. Wena intombi yakho ayinika isikhathi. kanye inika isikhathi yabona mina Boza usune intombi.
ubuzojola nayo isibuwazi ukuthi uneyintombi. Bengizojola naye cause hhayi ukuthi bengimthanda ngalowo ndlela. Bengisitopa besidlakela nje. Ngidlala kabuhlungu man, ngidlala And feelings jaga. Okay, no, it's fine. Ngicela bese usho into ofuna ukuyisho kulento lena ube usubonile ukuthi okay. Yabo ukuthi into oyenzile umonakalo owenzile ukuthi kwenzakalani. Yabona ngithi mhlawumbe into ongayisho ubhekise kubafo, yini wayisho ubhekise kusisi. Yeah. Kubafo mina ngiyaxolisa ukuthi mingazi ukuthi ubafo akanikeza usisters isikhathi mina ngithanda nginikeza usista isikhathi ngisisa shilo. Naye usisi ube wrong ukuthi ajoyele ubafo. Nami umntana omncane kabantu usisi wami lo ngizolanda intanga zakhe. Okay. Yeah. So uGrand uyaphuma kusisi. Ngayaphuma kusisi ngoba unomuntu wakhe nani no. Uma kwenzeka kufonela mhlawumbe usesingelinye ilanga uzothi Ngeke ngiyamblocker nje. Wena manje mengifika endlini nje ngiyamblocker. Asakufulisa. yini mhlawumbe ungayisho bese hamba uboy. Ngithi ngiyaxolisa nawuthi kumoshela isikhathi. Kodwa ngicela vele ukuthi siblockane singaphinde sikhulume nomuntu wami engimthandayo. Akunenkinga ngoba nami phela nginowami. Inga lapha yikho sisi. Ngoba vele into ethi mokudlala ngasinto yayo serious man. Ngoba ngimncane elidala yabo. Kodwa nawe weza kimi ubone ukuthi ngimdala nje. Maka nawe ungithiphe liso ngisho. Yeah. But another question ye-1. Bawugazaka. Uyinzima leyo maka ya unokungayi imali yokucarry itizalo narajetu sisikho. So nakuka cheleto wena ufa no. Ngiyaqolisa. So hayi makushapa ka sister. Kushapa ka sister. Bathi yo mana ushaka ngasister Sharp. sure Akushapa. uyaphuma kwe. Yeah. Ngijile. Awufuni ukumntwana. I'm done. Hayi. Awonora zaka yike spenda moyena oyifa no. Uqolisa. Awukona sifa. Naraw. Sharp. Yeah. Ungikhulumele naye eqolisa. Kumina naye. Sithini boy? Ngixolise, ngicela ngixolise. And then they say plain lore. Xolisa ngiphinde. Manje ngoba uxolisa so wena ngoba uxolisa ukusho ukuthi kumele kuxolele. Ngicela umela lapha nje amyazele emva nje umthetho suicide that izokuthola emotweni. Because uyakhala mina toilet. Ekubeni ufeme ukuthi ubani ofostile ukuthi say. So manje ke bafu ngangakhala phambi kwakho. Hayi akunetaba ntikeli Indaba anginda. akakhali lona igazi. Yeah. Because of amfebela 9 months ka ufela. Yeah. Hayi jo. Lo yena esimjito kwasemforgive. Yeah. 9 months. But bengithi njembe ngizwe uthi lapha uthe you willing to fix le relationship lena. Then yini eshintshile manje yenza ukuthi ungabusamzwela ngisho ubone ukuthi useyakhala. Zaka yike spenda moyena. Lidlo cheke mo fanjona. Okay. Odi father man. So Aurora, I'm not building. Yeah. Aurora ke You trying to build yena uyawisa Yeah. phansi. So Ngiyakuthola. chai. Yeah. But I think now my sister yes I understand Xolisa. Nokukhala kwabafo mina ngiyakuzwa so I hope now uzokuzwa mhlawumbe vele njengamanje ekhanda ilento efisayo edumayo nani but kodwa now isifundo leso sifunda usine time for another relationship enye uzongena kuyo usoyazi ukuthi akumelanga uzimoshele nje ngento engekho. Yabona suluze into ekhona ngento engekho manje. Because lo mfana lo ubungayimisele ngaye benenza whatever lebeniyenza kodwa manje usekwenzeke ukuthi uluze into ebi ngathi i something kuwena because ubafo nje manje uthi hayi cha yena uGrand and komele ukuthi uzame ukuthola isikhala salokho ukufaka enhlizweni and then uqhubeke nempilo. Bengeke ngizobethi makuthi uyangithanda uzongidedela. Dawu sesewile so simo ukuthi uyamthanda yini mdedela. Usazokhuluma naye ukhuluma umthetho. Hayi. Manje usepho. Khopela dilten number jaka. Angeke. So Aurora one first, oba. Yeah, u first al right. Nalaga litama. Uthi advantage. Uyangithanda. Yazi ukuthi sometimes my sister uqinisile uyakuthanda. It happens ukuthi umthanda umuntu but umdedela.
Yazi why? Because akakhombisi ukukuthanda naye lowo muntu loyo. Because lento oyenzile wena akukhombisi ukuthi uyamthanda uBafu. 9 months iminingi kakhulu. Mase sikhuluma ivari. Mhlawumbe ngabe kuya-understand ukuthi into ya 1 week or mhlawumbe ka-1 month. But it's 9 months. Kusho ukuthi lento le ube nesikhathi enough sokuyicabanga and ubungenankinga nayo. Ubuyenza wazi kahle ukuthi unomuntu and wazi kahle ukuthi unomuntu okwenzela yonke into okuthandayo. Just because wena ucabanga ukuthi ngeke ubanjwe. Subanjiwe manje uyakhala and kubuhlungu sana nami ngiyakuzwela because uyakhala manje nani. But ukukhala kwakho kusho lutho because uwena owenze lento le. Yonke into oyenzayo inama consequences. And you realize ukuthi lento uyenze bese uyoqeda unyaka. Exactly. 9 months. Ingane yonke leyo. Yonke into my sister, you need to understand. Everything that you do has consequences. If uyamchithela umuntu wakho nawe ekhaya if uyamchithela umuntu wakho and ukufihlile lokho akukho okufihlwe okungaveli. And mase kuvelile kuzoba nama consequences wakhona. And mawusukhala kusho ukuthi mina ngizokuxolela. Khala ngihlangene nakho mina because wena ube nesikhathi ukucabanga u9 months wonke mina my sister. 9 months wonke. You could have stopped with that month ubone ukuthi hayi cha lento engenzayo wrong but wena waqhubeka kwaze washaya 9 months. Namhlanje uyakhala because bungacabanga ukuthi uzobanjwa. Subanjiwe ke manje sekubuhlungu uBafu sethini ukuthi ngicela ukukudedela. Nami mfethu bengakudedela because you are wrong. And you need to accept ukuthi you are wrong. And you need to accept ukuthi uBafu uthi hayi usesharp ngawo and move on with your life. Yes. Valentine Day uthe esontweni wahamba uspend usuku nalopana no. Exactly. Why ungaspenda usuku nomuntu wakho? And then beginale surprise whatever for yena. I'm willing to go all out for yena. Mara Marutho awungenamali. yeah, bekitla zama. Yabona. Lesimjida botla zama uhlakantsha plan. Yabona because of labo uyamula umput your role apile. Yabona. So kanor then I found out kaneo. Who is this? Yeah, ubheke ne like bheke next time. Even if umngane wakho khona umngane wakho mhlawumbe izinto kanje umkhuzo uthi mokuthi uyamthanda lo muntu loyo ungawenzi 1 2 3 no 4 because mina I believe ukuthi if ubumthanda uBafu bungekuyenza lento leyo uyenzile. Because sometimes as people this is what people normally do. Sometimes we have an idea of thinking that siyamthanda umuntu kanti asimthanda. Sithanda i-idea yokuthi yena uyasithanda. It happens kakhulu lonto leyo. Ngithanda idea yokuthi hayi cha lo sisi uyangithanda kanti mina ngimthanda but ngiyayithanda ukuthi yena uyangithanda and ngiyathanda ukuthi yena ungithanda ngalendlela angithanda ngayo and ngiyaenjoy lonto leyo because sonke emhlabeni salithanda uthando. But sometimes when you receive love mawuthola uthando do accept and will respect because alitholakali noma kanjalo. Akusiyo wonke umuntu ozokunika uthando. Baningi abantu abadinga uthando la ngaphandle but abalitholi. So when you receive uthando and uyambona ukuthi umuntu unama pure intentions ngawo make sure ukuthi uyalithatha lolu thando lelo ulinakekele even though wena ungafeel the same way the way mhlawumbe akafila ngakhona because ngeke nithandane ngendlela elinganayo. Mhlawumbe into ukuthanda kakhulu wena nje umthande kahle but wenze sure ukuthi uyamhlonipha lo muntu lowo because lento le ayitholakali kalulu. It's very rare to find. Abanye bafika begqoka ingubo zothando kanti hayi ngaphakathi alokho uthando. Yabona. But ke sesisenzele ukuthini for the next time mothola obunye umuntu asakhulumela khona kukaBhuti sikhulumela wena sisipavela indlela elandelayo because le isivele yanqamuka yabo sekumele ugibele kweni ayikanqamuka nangeze kanqamuka le should saqhubeka Asiqhubeki. Mina ngiqhubeki maybe yena uzoqhubeka ayi1. Mina simqhubeki. Yeah, ngisengitwazi. ngakudedela mhlawumbe ngene emontweni khona ufuna ukusho kuye ukugcina mhlawumbe noma ugrand Until the number jaga I focus on my life ngiyayi mina ngitla focus on my life ngiyaka because of 4 years ka ufela ngispendile ngilena it's waste of time. okay Yeah. khona ufuna ukusho before hamba Hayi uzomtetela. ngimtetela Yeah. Kodwa sometimes. okay kunya ngisho ushisa cela ngimele nje emva lapha sizongena emotweni manje my sister ngicela nje umela akho lutho esizokusho kuwena uBafu ngicela sekukhulumile okuningi but ngifuna ukusho ukuthi askis for into eyenzakalile azange besingazalanga la kuzokumoshela usuku nani kodwa uBhuti uyena umuntu osibizile wabeza nalentwana le
ukuthi ufuna ukuyizwela wena uyisholo wena nomlomo wakho ukuthi kahle kahle yini le eyenzakalayo phakathi kwakho nalentwana naye yabo akusize esize kwento lena and then ubhuti sekhulumile ke la yena ukuthi ayi uyakudedela use right ngawe nani so sengifisa ukuthi wena uthola inhliziyo or uthola isikhala enhlizweni yakho sokumkhulula nawe uaccept umove on singayithatha njengokuthi ibe kwenjalo ukufunda le then next time mothola umuntu usuyazi ukuthi yini omele uyenze yini omele ungayenzi ngaphandle kokufunda angeke sazi ukuthi yini right yini wrong but one mistake adalwele lokho usazi ukuthi oku wrong lokho oku right lokho so that next time you know ukuthi what's wrong what's right you do the right one ne Ngiyabonga. le ungakuthathi kabi kodwa ukuthatha njengesifundo ngokuthi wena angavosi and lapha emakhaya in general now my sister I think before ungena emjolweni awukuhlale phansi nawe wena self uyibuza ukuthi ingabe sengiready yini ukuthandana nomuntu ingabe sengiready yini ukuthi ngireceive uthando because when you are not ready to receive uthando it's gonna crash. Make sure ukuthi you are ready because abantu abaningi this is what most people do navos people bangena kuma relationship because they are lonely not because bafuna ungena ku relationship bangena ngobani balonely babhorekile bese umuntu enzeni angene ku relationship and then le relationship mayisingahambi kahle bese kuba nenkinga because vele ungekho ready ungangeni ku relationship ungekho ready hlala phansi uyibuze imibuzo ukuthi okay ingabe mhlawumbe ngizokhona ukunika isikhathi lo muntu number 1 number 2 ngizokhona ukumenza izinto akayifunayo number 3 ngizobehave kahle yi because behavior is also very important awazi ukuthi relationship uhamba uba uvazi nje bengisho nje but make sure ukuthi before ungena ku relationship uhlala nawe phansi uyibuza ukuthi are you ready now not if you are not ready hlala phansi uyipholele isikhathi mase sifikile uzoba ku relationship ungamosheli ingane abantu isikhathi ungamosheli umjito abantu isikhathi invest kuwe kanti wena you are not serious you are just lonely if you are lonely uyabona ukuthi mhlambe hayi uyifunela umuntu ozohlalisana naye thola lo muntu ozohlalisana naye nikhulumisane ukuthi mina mfowethu angikho ready for a relationship so mhlambe singenza 1 or 2 or 3 because at the end of the day impilo le and sonke sinama needs mhlawumbe uma ubona ukuthi kunama needs wakho ufuna ukwa satisfy khuluma nalowo muntu loyo umbonayo ukuthi mhlawumbe engakhona ukuthi kusize umtshele ukuthi hayi mfethu mina angifuni relationship ngifuna 1 2 3 4 nibone ukuthi nisizana kanjani ngagamba ma yeah no asibonga my sister ngicabanga ukuthi uqolo lwethu ezolamukela nawe umove on ngokwempilo bese ngazalanga la ukuhliphezela but we here to save you eyintweni ongazazi ukuthi uyayilimaza kuzo because kukhona okuningi kukhona izinto ozenzayo kanti ungaboni ukuthi uyayilimaza wena uyijele ukuthi uya enjoy yes base ke into ezimnandi ziyabulala ngicela ngebe hug my sister sibone ukuthi si right spot then meet sir askes hakulungile so ayongahamba nje mas yes so hey kesiya angihleki but yeah kuya no cameraman take us home Langanomzuzu, welcome to Diazo TV, another episode of Young Chola Mdaram, another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. hey send to man Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDiazo TV hawo sesiphine sabuya Hlolo lo. Surprise lo ngiphathele yona Uyophela unyaka. ayikho so noma ngamshaya Mponyeni. hayi noma ngamshaya Mponyeni. hayi akezwa wena ufuna impama Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi mina nje ngikhiphe uzithandela usithandela umnuka wena usithandela umnuka kahle yasina ni athi ngiyayi